Ubona bakhona emakhaya, ngiyanibingelela. Unibingelela kumthandazo Dlamini Piet Retief Mpumalanga. Ngiyawathola ama-comment ney'nkulumo eniyikhulumako lapha. So noma ngisachubeka ngithi kuwe wena odinga umkhuleko egameni likaJesu ngongcwena umbukelo ukhona ekhaya Nkosi amakhosi uneyinkinga Jehova namandla mkhulu sabeka mphilise umvikele umqinise kuze phakade, amen. Umbukelo khona ekhaya, ngiyaniva niyabhala, bakhona bathi bona banenkinga yesichitho, abathandwa, abanye bafuna ukukhulekisa kuhlambuluka esithunywa, abanye banenkinga ebangwa izidalwa, abanye bafuna umsebenzi, abafuna impumelelo. Umbukelo khona ekhaya, kulungile konke lokho, umbukelo khona kuzokwenzeka. Kukhona ukuthi na uphupha adla, akusikahle uphupha udla inyama. Senza nje into ethiwa ukudla nje, akufuneki uphuphe udla, mbukelo khona ekhaya. Wrong lokho, akuhambi kahle, mbukelo khona ekhaya. Ake wenze kanje, yonke into enzeka empilweni yakho ngicela ukuthi uyilandelele. Is either uphuphe ugijisa izinja noma bakugwaza ngesikhali noma uphuphe indlu inetha, iphupho elifika kuwena ngicela ukuthi mbukelo khona ekhaya ulilandelele ukuze impilo yakho uzokwazi ukuthi impilo yakho iphunyuka la, ayiphunyuki la, iwiki la, ufuna uyilungise la, mbukelo khona ekhaya. Mina ngithanda mina ngisePitifa eMpumalanga ngokuhlangithi kuwe mbukelo khona ekhaya, ungazibukeli phansi futhi unganaki inkinga zabantu, naka ezakho iy'nkinga ukuze impilo yakho ihambe iye phambili, mbukelo khona ekhaya. Funa ukuthi uphumela kanjani ukuze ube right empilweni, kumele wenze kanjani. So chubeka nibhale, umuntu abhale inkinga abhekane nayo nento afuna ngikhulume ngayo, ukuthi uma kunje mthandamini uphuma kanjani, mthandamini usho ukuthini iphupha kokuthi mthandamini nginenkinga ekhaya kanje abangithandi or nginenkinga ekhaya asizwani. Ngizokutshela indlela kumele uphume ngayo. Angikhona ukuphahla, ngiyintombazane, angikhona ukuphahla ngesilisa. Mbolo khona ekhaya, ungaphahlele ekamerweni, angithandi, phahlele esigangeni noma endlini kagogo noma esimayeni, mbukelo khona ekhaya. Mina ngiwenu, hlezi nginani, ngithanda kakhulu enginako nje because of nina kule bakhona emakhaya, balandeli bami, ngithanda kakhulu. South Africa wonke, Zimbabwe, Swaziland, Maputo, Botswana, America, UK, ngithi kini chuba ningilandela kakhulu. Umthandazo Dlamini, ngihlezi ngikhule kanjalo, Mthandazo Dlamini, King Dlamini, umthandazo wamanzi, ngibukele khona ekhaya, umuntu okhonza kakhulu ungena emanzini. Ngithi kuwe akungitshele ukuthi ufuna ngikhuluma ngasiphi isihloko, yiphi inkinga obhekanayo njengamanje. Inkosi ikubusise, ngiyakuthanda.